Ngilandeleni mthini wami. Silinde lonto. Abantu bahamba bevula i-political party oJacob Zuma umazi ufuna ntoni ebudaleni. Uvula i-political party besimnikile nje ithuba. Sathi phatha oyisakala. Wathatha i-country wayinika iGupta. Silinde lonto thina ngoku. EkaZuma wawuthaqole nini uZuma? Kunini simzama? Hayi suka makahambe ma. Hayi makahambe lo tata. Kudala futhi simcela. Kunini? Kokomiwe ngoZuma kule country. Umuntu nomuntu makaphathambe. Uthatha umbeki benginayo eGauteng. Azange hambe bamgota njengenja apha. Usahlele embuthweni. Uphumile nangoku uthi makuvota i-ANC. Nangu uZuma uzimile mthini wami. Hayi man. Hayi. Umpothani lo. Uyathaqala nini lo tata? Hayi-ke nginibingelele ngani zakwethu kuzo zonke indawo la kuhambe kwafinyelela khona lo mbukiso, ungakhohlwa ukusubscribe lapho bese kuphathele ubaba uFikile Mbalula lapho kade ekhuluma khona ngoNxamalala. uNxamalala owumholi we-MK Party okuyiqembu elisanda ukuvulwa. So khumbula ukuthi uphuma kuyona i-ANC ukuyoba upresident waseNingizimu Afrika uNxamalala. So lapho uFikile Mbalula Secretary General isingesi kwi-ANC kwenye indawo kade ekhankasa kuzona uye wakhuluma lamazwi owazwile ekhwela edilika kumshuluzi ebonakala nje ukuthi akanemeneze. Njengoba sazi ukuthi i-ANC iye yahlulwa iphindelela ezinkantolo ihlulwa i-MK. So okungenzeka ukuthi nako kube nomthelela kuthina agcine ekhuluma amazwi kanje. Ungakhohlwa subscribe somane sekuthulela nje indaba ezahlukene.